akusimeni ngenyawo ngifuna senze inhloko enkulu abakwazi ukukikiza abakikize abakwazi ukuscreama bascreame abakwazi ukuthi Jesus bathi Jesus ushaya izandla wenzele uJesu inhlokomo enkulu kakhulu sonke 1 2 3 ashala uNkulunkulu izandla sathi kusinda tete asenzele uJesu inhlokomo enkulu senzele uJesu inhlokomo enkulu akasenzele uJesu inhlokomo enkulu come on church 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 come on come on church come on come on church oh lift up those voices lift up those voices he's worthy lumfana luthuma lumfana luthuma simfana libongo lumfana likasimulo lumfana luthuma lumfana lophakanyiswa Jesus wow hallelujah bamba kancane kokugcina singakahlali phansi ngifuna siyenze lento yabona manje ke sengifuna siyenze sesiyenze ngoba sesibonile ukuthi inamandla angakanani ya bafethu kukhona izinto esoyinqoba ngokuhlabelela khona izinto esoyinqoba ngomnikelo khona izinto esoyinqoba ngezwi kodwa khona esoyinqoba nje ngeshout iyodwa alibonga igama lika Jesu manje ngifuna simenzele eshout ufuna thina sonke ngapha kuleli side lika Dlamini sonke sothi bayede thina ngapha sithi uyingcwele kuleli side leli bese sithi ngapha sithi akekho nje ngawe bese ngapha sithi unamandla uyabusa uyaphila ya ngifuna angabibikho ozothula angazi ngempela ukuthi uzama ukwenza ini ngoba njengamanje ngifuna sihlanganise ifu bese simshisela impepho la emhlabeni ezokhuphuka ifike ibe liphungela imnandi ezulwini bathandekayo iBhayibheli lithi uhlale endumisweni yabangcwele bakhe la kukhona omama obaba intombi insizwa khona ophethe isando khona ophethe isipikili khona ophethe iplangwe omunye uyaqonqotha ngapha sizama ukukho isihlalo sakhe sendumiso manje ngifuna sonke senze a big shout sishout kakhulu sithi akekho njengaye ama mic sibiza igama lika Jesu odlalayo everyone simenzele worthy lithi iBhayibheli kukhona isikhathi esizayo bese yasijikisa lo Jesu wasezulwini athi nakaloko sesize safika la khona abadumisayo bezomdumisa bemdumisa ngomoya bamdumisa nangeqiniso bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu ungumoya kanjalo abamdumisayo ngabamdumise bekumoya bese eqinisweni bese lithi iBhayibheli la umoya kaNkulunkulu ekhona lithi kukhona ukukhululwa where the spirit of the Lord is there is liberty bese lithi iBhayibheli let everything that have breath praise his holy name yonke into ephefumulayo yonke into nomoya ayiphakamise ilibabase ilituse iligcwalise iphakamise akasimshayela izandla and make some noise for Jesus and make some noise for Jesus owayakatapa uriyakatanika He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. Bayate. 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 Ulithemba lethu. Uyinqaba yethu. Usisiphethelo sethu. Ubani njengawe. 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 Ubani ofana nawe. Ubani omuhle njengawe. You are worthy. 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 You are worthy, Jesus. Hey, phakamani ke masango nani izinhloko phakamani. Inkosi yenkasimulo ingenile msingazi. Phakamani masango nani iminyango yaphakade evulekani. Inkosi yenkasimulo isingenile. Ingubani nale nkosi yenkasimulo inguJehova Sebawoti owayekhona khona wabhala uDavide wathi mubongeni uNkulunkulu wabonkulunkulu wathi ngokuba umusa wakhe umile kuze kube phakade
Uphakanyiswa yithi ebusuku. Jesus. Ake sidule izandla zethu sonke emvuselelweni siyidlulele ezulwini. Uphakanyiswa yithi Nkosi ebusuku. Sonke sidlule kakhulu izandla sivala amehlo kungabisaqalaza ngiyeke kwanami manje. Yeka yonke enye into uvela ubheke ezulwini. Khontela kulendlu Nkosi yami. Khontela kulendlu. Are there any intercessors? Is there anyone who can speak in tongues right now? Ngifuna noma ngabe bawu 3 noma ngabe bawu 4 who can pray in tongues, because I can feel there is a heavy move in the atmosphere. Kukhona into lakulendlu, kukhona isandla somdala kuneyinsuku. Elathamando khonethene lathamando sha. Uriya kathali katapali kasuwa kathai. Elia baba shaka tamama se. Uriya baba koshaka taba. Elalebo shamahateya. Erelelebebebe shaka taba hasaya. Inkosi phakanyiswa ngabantu bakho namhlanje. Phakanyiswa ngabantu bakho namhlanje. Uphakanyiswa ngabantu bakho namhlanje. Phakanyiswa ngabantu bakho namhlanje. Uphakanyiswa ngabantu bakho namhlanje. Cela sidlule izandla zethu once more bathandeka ukugcina nje just for the last time. Bese ngihlala mase ngiyasuka phambili ngegama lenkosi. Sidlule ukugcina nje bathandeka sidlule kakhulu. Sidlule lezulwini. Oh kodwa Nkosi yamakhosi. Uyinkosi yamakhosi. Wena wababusi emhlabeni nasemazulwini nasemazulwini anibambe mama ikhini akekho njengawe akekho ofana nawe for the last time. Uyinkosi, uyinkosi, uyinkosi